ngaleli thuba sibingelele kunceku kaNkulunkulu umfundisi uMotha, sibingelele umamfundisi uMotha, siphinde sibingelele obaba, omama, abantu abasha iSunday School egameni eliphilayo lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ayiyala. Bangikhumbulile phela ekhaya. I don't mind ukuhamba. Bese ngibingelele egameni lika Jesu. Amen. Angibakwatisa abantu mina. Banonikwatishile. Sanibonani egameni lika Jesu. Amen. Mikahle. Amen. Nifukile. Amen. Hallelujah. Amen. Inengikhathazile kodwa. Hallelujah. Ya kusemvuselelweni. Siyacela ke osifundelayo asifundele masinye egameni lika Jesu. uDanyeli sekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe wangena endlini yakhe amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema waguqa ngamadolo kathathu ngosuku wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokhu enzile kuqala. Yes. Jonah 2 verse 1 and verse 10. Ufunda umama kuphela. Asesekhathi esiswini sehlandi Jona wathandaza kusimakade loNkulunkulu wakhe wathi, verse 10. Yes. Simakade wakhuluma enhlantini yase inhlantela Jona elumwini emhlabathini lomile. Amen. Father, we thank you for your word. Elingakwazi ukuphuma emlomeni wakho liphinde libuyele kuwe lengawuyenzanga umsebenzi. Libusise ke Nkosi egameni eliphilayo likaKristu Jesu Inkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Ningiphe i-energy engilipha yona because manikhathele kusho ukuthi mina ngifile. Uma nina nikhathele kusho ukuthi mina ngifile. Ayibo. Amen. Amen. La sifunde khona ngiyathandaza ukuthi nje 10 minutes bese ngiqede ngempela. Angifuni ukufana nabavangeli banamanga bathi bacedile bangacedi. May God angikhiphe kulo moya wabavangeli. La sifunde khona ngisasentombazana angikhuleka ngithi boma. Yes, ngisasentombazana angikaka. Kodwa sengiyaqela Nkosi fire. Now la sifunde khona. Nani uyamela seke Nkosi wathi uNkulunkulu bathi ukuthi yabahleka kuyahleka. Kwatile uthi hayi. Mnandi la. Amen. uNkulunkulu wananzika. Amen. La sifunde khona sifunda ngoDaniel. Kwakukhitshwe umthetho eBhabhilona wokuthi nanoma ubani ongatholakala ekhothamele uNkulunkulu wakhe ethandaza kuye makathathwe lo muntu aphonsele emgodini weingonyama. uDaniel ngiyamthanda. Uma sezwile ngalo mthetho akazange tatazele, akazange khale, akazange wabiza uNkulunkulu wathi nayi inkinga. Kodwa lithi iBhayibheli wakhuphukela kwikamela eliphezulu wabheka kwidirection yaseJerusalem la asikhona ukuthi noma engekho uNkulunkulu la kodwa la ngiphe
ukuthi inkinga zethu zikhulu kangakanani. Kodwa ufuna abantu abazotshela yena ukuthi noma isimo singakanani yena umkhulu. uDaniel wasiflathela izimo zakho azidingi ukuthi usipraise kodwa usiflathele. Sinenhlobo thina noma sesifelwe siduduza laba abaze bazoduduza thina. Sikhuthaza abantu abangena ezimeni izimo kungena thina kodwa ibe thina esikhuthaza bona. Uma sibakhuthaza sithi into encane le lo nkulunkulu wangilanda laphaya uyaphinda andlule nami. uDaniel never cried about the pain ayizwayo, about the law esephumile, kodwa wathola ithuba wamphakamisa yakhumbuza oPaul noSilas ngaphakathi kobusuku. Lithela iBhayibheli bashayiwe baboshwa bezipeni asibezwanga bathi bawo siyafa kodwa sibezwa bathi boyethe ngonyama kaMtheni kaJuda bathumisa. But how great are thou? But yayinguwe izolo nguwe namhlanje. Hey, azange bathi uNkulunkulu sisejele kodwa sizwa iBhayibheli lithi in the middle of the night there was an earthquake. Ayibizwanga umuntu okhalela kuNkulunkulu kodwa le earthquake iyenziwe idumiso eya kuNkulunkulu. Sewukhale kakhulu mani, sewucomplaine kakhulu, sewukhale kakhulu. Flathela leso simo, mbiza obizwayo, mbiza uNkulunkulu ozwayo. God is in the business of listening to those who lift him higher amongst the situation. God is in the business yabantu abazomula noma isimo sinjani. Problem ngabazalwane sibhizi siyaceba ngathi singabantwana. Athi uPaul ake nikhuleni from being babies nike nibe badala ngoba abantwana abacebayo kodwa abadala bayakwazi ukuqinezela ipain. Bese siyambiza ukuthi uphakeme wena. Into engiyithanda ngoDaniel, he never mentioned le nkinga abhekane nayo and lokho akwenza ukuthi ibaleke. The minute okay ngicela ukuthi uphume endabeni zakho ungene endabeni zikaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu angene endabeni zakho. Ngicela ngingayishumayeli le. Phuma endabeni zakho. Wena you don't belong to yourself but you belong to God. Uma ungena endabeni zikaNkulunkulu yena uyafohla angena endabeni zakho. Akakwazi ukufaka isandla la wena ufaka isandla khona. Uma ufaka isandla uyahlehla. Uma ungena indaba zakho uyathula. Jehova sengiflathela inkinga zami. Flathela inkinga zami. Umshatho awumana kahle akuflathele leyo nkinga. Uhlutshwa ngabantwana sothandaze kakhulu. Sothandaze kakhulu. Mention inkinga A1 iflathele bese uyambiza and uyezwa uyalalela aphinda phendule. That's how God is. Lo nkulunkulu longikhuluma ngaye uthi uJona la sifunde khona our main verse
Hey. Jonah chapter 2 verse 1. Lithi iBhayibheli ngaphakathi ezibilini zenhlanzi uJona wathandaza. Kunalento engithusayo. uJona emkhundini utholakala alele. Yini indaba? Kusho ukuthi emthu in a boat kuyashisa number 1. Kuyakhanya number 2. Number 3 ku comfortable. Uma ukuyisimo esi-comfortable ulala noma ungasitshelanga ukuthi uzolala. Ngoba ngizoshumayela ngiqede ngicela ngingizwe ngakangeni la. Uma in the place of comfortability uyalala. Walala uJona. Uma selele sekasithola asesiswini senhlanzi. Esiswini senhlanzi kunzima, kumnyama, kuyabanda, akukho comfortable. He was squeezed, a suffocator. But lithi iBhayibheli ayifethwa ngifeyila namhlanje. Lithi iBhayibheli wathandaza. Uhluleke ukuthandaza in a place yobu-comfortable. Kodwa nangu siswisweni senhlanzi. Wathandaza. Alithi iBhayibheli into eziningi. Lithi he prayed to his God. Wakhala. Wathula uNkulunkulu. Yini emenza ukuthi akuthula uNkulunkulu? Ingoba uJona uthandaza ngalesinye. And manje uNkulunkulu wenza sure ukuthi inhlanzi iyamgreba iyamgwinya imhlalisa ngwa. La ingeke imdedele simple. Kunesimo bawungene kuso noma sesithandaze kangakanani iba ngathi utshona phansi. Noma sesifaste kangakanani iba ngathi uyaphansi. Ngaphakathi wathandaza. And he prayed to his God. Asathandaza kanjalo. Uma sathandaza kanjalo. Ngoba izulu lithanda indaba zakho. Izulu lavula amagate. Mangithi amagate ngithi umlomo. La inhlanzi imele ihlanzi uJona khona. Uma uyifunda kahle, ithi the fish was inside of the sea, in the middle of nowhere. Ngamanye amazwi, the more you pray to your problems, it is the more uyaphansi. The more uqala imithandazo, the more sikushaya wesi. Awenzi iphutha. Kodwa ikhona into uNkulunkulu afuna ukufundisa yona. Wathandaza. Kwangayenzeki lutho. Wathandaza. Inhlanzi inganyakazi. Kwaqhubeka kwabanda. Kwaqhubeka kwabamnyama. Kodwa kunjalo wathandaza. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu esezophendula. Awubhibhithi mina le yamhlula le. uNkulunkulu azophendula. Bekani wenzani? Akathi Jona phuma. Ngoba ungaphakathi kwenkinga akakhulumi nawe. Kodwa ukhuluma nenkinga. Sizwe uNkulunkulu ethi inhlanzi muhlanze. Kinga zakho uJehova akafuni wena uzaprese, but yena uzokhuluma nazo. Athi mukhipheni. For he is the only one owazi isikhathi, owazi ilanga la umele uphume khona. Umfundisi uzathi uyakhipha kanti uJehova akaqedi ngawe. Ngizathi ngizokhipha kanti izulu alikaqedi ngawe. Ngoba yonke into yahlelwe ekhaya.
zonke inyanga bechitha imali yabo kodwa kungenzeki lutho ngoba mawuseqhungwini there are lots of voices but our God is not in a competition with other voices. Uzokhuluma nesimo amanye ama-voice asobiza wena kodwa yena uzobiza inkinga ikudedele ngegama likaJesu. Ngoba uNkulunkulu akubiza ngegama athi phosha phuma, you might hesitate. You might say it is not God. It is very hard to listen to the voice of God. Mountain pain. It is very hard. Ukumuza uNkulunkulu uma uhamba ezintweni. But uNkulunkulu wahlakanipha. Wathi today emkhulu angizobabiza ngamagama. Kodwa ngizobiza inkinga zabo. Ngithi namhlanje ngeyi-14 zika-Agasti 2026 on Friday uyaphuma. Man of God, uma uNkulunkulu engathi phosha, ngingacabanga ubiza omunye uphosha waseRalandi. Ngoba amagama wethu ayafana. But amagama wenkinga zethu singene size kuNkulunkulu yethu kodwa ngenkinga ziyafana. Kungakho uNkulunkulu akhetha ukuthi namhlanje angayigresi igama lakho uzohluleka ukumuzwa. Lalela leyo nkinga that stumbling block esime endleleni yakho namhlanje uNkulunkulu uvula igate. Namhlanje uNkulunkulu uvula uyaphuma. Akunandaba ukuthi uhlezi isikhathi esingakanani. Akunandaba ukuthi le pain yazi ngizokubonisa ezinye zezinto. Kune pain esingasuka siyithandazele sifastile. Sifastile 7 days 3 days yangaphuma. Kodwa wenza umuntu odlile. Wathi njengegama likaJesu yaphuma. You know why? Ngoba uNkulunkulu usuka khulume nenkinga. Sisuke thina sithathe indawo kaNkulunkulu yokukhuluma ngenkinga zethu. Kanti uNkulunkulu ufuna sizokhuluma ngaye. Amen. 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 Asivulele umnyango. Sidedela abanye uNkulunkulu. Bese sibeka uNkulunkulu wethu la. Uzozwa befakaza lana. Sibabuza ukuthi ubani uNkulunkulu. Uzobezwa bethe munye umlamuleli. Phakathi kwabantu nomuntu. uKristu Jesu. Yebo, ngiwuBuddha, ngiwuNkulunkulu wamaShayina. NgiwuMuhammad, ngiwuNkulunkulu walaba abangikhonzayo. Kodwa munye uNkulunkulu, munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Mina ngiyavuma. Ngifana noDavid ukuthi vele bakhona abanye uNkulunkulu. Hayi ngiyavuma. Ngiyavuma ukuthi bakhona abanye uNkulunkulu. Kodwa namhlanje noma uNkulunkulu engabavulela ithuba ukuthi baphile, uNkulunkulu ahlale la ababuza umbuzo ukuthi ubani uNkulunkulu. Uzobaza bathi akekho onjena we phakathi ukuthi bahlalela yibo abazosifala umlomo bathi sicela ukuphendula ukuthi saba uNkulunkulu thina. Ushema uzaqala athi ngabe uNkulunkulu kuyisizwe sami. Asho noAla, asho noLhanyane, kodwa
sikunkulunkulu kubantu bethu kodwa phakathi kwabankulunkulu akekho onjengawe. Ungalinganiswa nawe asikakaze simbone. Bazofakaza bathi saba onkulunkulu thina ebantwini abaswela uNkulunkulu, kodwa namhlanje sizothi phakathi kwabo bonke uNkulunkulu akekho njengawe. Ngithi amagama khona wonke, cela uhambe nami mfethu ungangilahlekeli. Worship team ngicela nihambe nami, angisumuntu ocula kodwa nje izohamba ngengoma leya namhlanje. Amagama wonke abo cancer, oh high blood, all the chronic disease, bangabavumela hlale la asho ukuthi singamagama, kodwa Jesu alikho eligama elingaphezu. Yebo singamagama, kungakho sikwazi ukuqeda abantu ngoba igama elingaqeda ngempilo yomuntu, kodwa phakathi konke amagama elakho igama. Alikho masingaya manje saphiwa ithuba ukuthi siyabathulele wabonke onkosi, inkosi esikhona siyowathola amathambo. Amen. Abanye impethu zigcwele kuyanuka, kodwa eJerusalem ethuneni lika Jesu elithi iBhayibheli uphuma intshe lisavaliwe ngoba indoda ephuma la kungaphumeli. Nathi namhlanje siyophuma iminyaka ivalekile, siyophuma amagate avalekile, siyophuma noma izimo zisicindezele, siyophuma noma sabathi siyafa, siyaphuma. Not tomorrow, but tonight. Not next week. Ngofu ini ngofu kanti nani ngikhulumisa into ezingekho enkonzweni ize kuthukane kuphela sinqunywa sonke. Le nkinga yakho ekubambile ungasakhulumi ngayo, mfundisi wami, izokudedela noma esekubambe ngamawashini, izokudedela noma eseke sekuminyaka sesilinde ithula, iyokudedela noma esethu lo uyajivapha, iyokudedela noma sekuthiwa lo akasathandazeli, sekuphelile namhlanje iyovula imilomo ngoba uJehova uzokhuluma nawe.
uyaphuma. Wabona iinkoloto zakho wena awuzozikhipha kuzo kodwa zizokudedela. Le pain ekuhluphayo yeminyaka akho pilisi ezoyithulisa, akho sandla esizokubeka bese iyathulisa, kodwa uJehova usayakhuluma nayo uthi hey udedele kunento engiyithandayo. Inhlanzi uNkulunkulu wenze ngamabomu, imuthathe for how many days? Kahle ngempela ukuthi imthatha for imizuzu, but uNkulunkulu wayenza sho ukuthi inhlanzi mayizomdedela ingasafisi ukumbamba. Wabona inkinga yakho iyotshela ezinye inkinga ukuthi ungabasondela bonke, kodwa umzalwana othize ungamsondeli ngoba uyinkinga engaphezu kweyinkinga. Hayi nje bemezela namhlanje ukuthi inkinga zakho ziya kwezinye inkinga, ukuthi siyobatshela ukuthi lona ungumhebheli, wabahebheli akathintwa ukuphunyuka bangiphethe unonkulunkulu wakhe. Yabona leya nhlanzi izona uJona ayifuni nokuzwa nangegama lithiwa uJona. Namhlanje inkinga zakho zigcwele i-hatred ngawe. Yamazi umuntu bekakuzonda, that person doesn't want to cross path with you. Kahle ngithini le nkinga esizoyikhipha namhlanje, esizokhipha kuyo namhlanje ngeke saphinde ibuye. Izophuma iphumile futhi hiyo yofaka endleleni mayihlangana nezinye inkinga iyothi uyakuba emkhuhluphi ungasayi lapho ngoba uNkulunkulu wabo uNkulunkulu wamahebheli unamandla uyaphila. Oy manje mntanami ngizamile ngamisa kwi-rehab but usasenjalo. Yabona namhlanje uNkulunkulu uyamlanda by fire by force. Izothi yena athi uthatha ama-drugs aphenduke into tasteless. Ngicela ungizwe kahle, angithi ngeke abuyele kuzo futhi siyabathumela kuma-drugs namhlanje, kodwa lama-drugs azoba tasteless. Lento elama-drugs abayenze emzimbeni ngeke saphinde yenzeke. Ngisho ukuthini namhlanje, ngithi nale pain ngiyayidismantle. Khona omunye uyafuna ukuyothesta amandla, aye ekliniki ayocheka i-status salento emphethe. Lalela dokotela bathi bazothi sasekhona but ayisini for khanda kuyasimangaza. Kwenze njani? Asikakaze dala sisebenza kule medical field, kodwa sikakaze siyibone nje according to lento esiyifundele bekumele ukuthi ufile, but masibheka la it is useless ithi unayo kodwa siyayibona. Sikhipha amandla ngenzela ukuthi nalaba ozohlangana nabo bathi wena uphume kanjani, uthi ukuphuma ngiphumanga kodwa uNkulunkulu khulume nesimo. Inkinga angithi abantu bazofakaza ngami, ngithi inkinga ziyotshela ezinye inkinga ukuthi wena uyinkinga endlulele. Kahle uyinkinga embusweni kaSathane. Uyinkinga wena. Namhlanje uSathane uyosizwa uSathane. Yini indaba? Siyinkinga
ithi mhlanzi. Kungenzeka ukuthi mayinga angathi mudedele asihambele ingaphinda ukubambe okubuyele emuva. Kodwa mayithi mhlanzi kusho ukuthi split and run away. Ngibona inkinga zethu siphuma ngalomnyako. Ngibona ukugula kwethu kugijima akubheke emuva kubheke phambili ngoba kungenzeka umlilo ubafice uqede ngapho. Athi uNkulunkulu mhlanzi kunesimanga la. uJona imthole emanzini yamgwinya. Kodwa lithi lelo verse number 10 yamhlanzela kuphi? Into a dry land. Yes. Amen. Amen. Kuthiwa inhlanzi yamhlanzela not in a place la emthole khona. Yafundisa kunengoma ethi ukuthathe down ngingelutho wangibeka high wahlalisa namakhosi kubeka Jehova ungiphumelelisa lethi ngithole phansi ngiyangithole endaweni ephansi kodwa iyongilahlela endaweni ephakeme. Le nkinga le ingithole in my lowest. Yes. Phela even if inhlanzi bengeke ibe khona ebezofa. Hayi bazalwane lifundele iphi iBhayibheli? Inhlanzi imthole emanzini. Ithi ingangathe emanzini into the sea. Imthole phakathi in the deep of the deepest. Bekumele ukuthi udrownile kuphelile ngaye. Kunenkinga esibhekene nazo. They are not there to harm us. They are not there to kill us. But isizolekelela uNkulunkulu. Asibeke endaweni ekumele sibe kuyo. Lo mlindo betniko awuzela uzokubulala kodwa usondeza phambi kaNkulunkulu. Some of the problems, they are a step to our glory. Some of the pain, they are a step ladder. Kwindawo emele siye kuyo. Wathi omunye uSathane is phukuphuku. He's always in the mission of helping God. Yes. uJesu uyalenga esiphambanweni. Uma elenga wathi ngomile. Instead ukuthi bamupha amanzi, they gave him vinegar. Mama Zongizwa ngoba umuntu webiology, ilife science. uJesu unenxeba. Uthi ucela amanzi, bamnikeza ivinegar. Ivinegar iyathuluka ne la kunenxeba khona. But kunento nje yaziyo. It has a solid job that it does. Imunyu buhlungu. Iyenza ukuthi usheshe uphole. The time bathi bayambulala uJesu. The time bathi bayamqeda. Kanti bona bebagcina bepreserve inxeba lakhe. Amen. Amen. Bangaki laba ebathi bayathakatha. You are untargetable. Yes. Bangaki laba abathala bebhuma imigodi ngawe. Abazi ukuthi uhamba noNkulunkulu. Agcina imigodi. Uhamba noNkulunkulu. Okwazi ukujabulisa abafethu. Uhamba noNkulunkulu. Ofohla njengamasi amaningi. Uyafohla namhlanje. Angeke basiqede thina. Yes. Thina never. Amen. Yamthanda lo wakhuluma le ndaba. Uthi uJesu esiphambanweni abobaba bazongizwa kangcono. Esiphambanweni kwakuthathe ehema neyipikile. Thank you mngeno ngizwe kahle. Ehema ithanda le pulpit ngoba ikhuluma kahle kanti into ikhuluma. Ehema and a nail. Yayazi hamwe rangithi. Oh Nkosi uJesu ngiyazizwa yazi.
sesiyathandaza njalo kuthiwa bashaya izandla bafaka isipikiri ngapha right bafaka isipikiri ngapha uJesu bathi baceda ngathi hey kanti you don't use a hammer and a nail to destroy but you use them to build. The time that they were building him, they were building us, they were building mortar, they were building the apostle, they were building assemblies of God in him. As he defeat, as he destroyed, what was he again? Yabona njengoba uhlezi phansi ngabe usuka uthi inkinga yami cindezela kakhulu cindezela kakhulu ngoba sifana nespring thina uma ufuna ubona amandla wethu ungasincengi ma ufuna ubona amandla wethu ungasincengi ungasitotosi kodwa sicindezele wathi nalena ungaliyesiphutha lokususa inyawo wasusa inyawo siqhumela phezulu siyamosha namhlanje sizoqhumela phezulu ngegama likaJesu. Yabona thina khuluma ngabantu abarong sinjenge-T-bag yabona i-T-bag baba wami bafuna ukuyibona ukuthi istrong kangakanani bayifake emazini abandayo ngiyakuphuza itiye Ngiyabuza. kodwa lifake emazini ashisayo lizosha lona bathi kunento engiyithandayo lokhu izitiye eliphuzekayo uzugogo athi ngane yami iholile thatha imali ngoba itiye yakho imnandi. Wabona makuphekwa i-rice ngihleka mna ndizona ngidla isitampu yena ngumXhosa mina angibona inyama nesitampu ngiyakuhlanyisa uma upheki i-rice nesitampu ngiyakusipheka ngomlilo ofanayo i-rice ofake ikokomike engaka emlilweni omncane liphakame lithi livuthe masinya kodwa isitampu sithatha isikhathi. Kunabantu la nibona abanye abantu bavuthiwe very fast wena usi-rice wena usitampu wena ngoba isitampu sikala sifakwe emanzini sisoke the time i-rice isavuthwa thina siyasokwa the time i-rice iphakwa thina siyakukha sinebe kuyisisi but into mnandi isitampu ungasuthi isikhathi eside kodwa i-rice kungafuna isambo lalela thina singabantu betemporary bathi siyophila iminyaka neminyaka sibile sisemlilweni emlilweni kubuhlungu yabona emlilweni akekho umuntu ofuna ukungena emlilweni lalela-ke thatha isitampu usiswitshe kwi-blood ye-rice ngeke sishe yangizwa ngeke sishe but ithatha i-rice uyifake kwiplata isitampu angeke lize lidle leyo rice. Kukhona abanye abantu abakakalungeli ukuphuma ngoba basaseyi-rice kumele sehlise umlilo sihambe nawo ngoba abazalwane abafuna ukukhula bafuna ukuhlala bengama-spiritual old baby ngoba insindiso ayihambi ngebhruku ayihambi ngesikhethi ayihambi ngeminyaka. That is why those who qualify to serve the church asingabantu abakhulile
ngeminyaka yasemhlabeni kodwa ngabantu abanento zikaNkulunkulu. Ngasho mina ngathi thina sikhonza ufana Christmas ngoba ufana Christmas uza neChristmas asiphe ama-gift but sikhonza uNkulunkulu odala izipho. Ebandleni akusebenzi isikhundla, ebandleni akusebenzi ukuhlakanipha komuntu kodwa kusebenziswa isiphiwo. Ibandla liyakhiwa nge-gift. That is why uma sifuna ukuba neqiniso naleli bandla lethu mele sibe lapha sonke sibuzana ukuthi uphetheni. Mawusho sithi wena uma lapha siphetheni. You know why mina ngizoshumela iqiniso no matter what? Ngoba ngana ngishumela nemali. Ngikhuluma injalo. Ngoba ngabe ngishumela nomali beyothi asambhadali uNkosiyami bengizancenga. Amen. But ibandla alikhonzeki with your age. Yes. Amen. And ukukhula komuntu enkosini awuyi ukuthi usindiswe 19 ba. Kuya ngokuthi spiritual maturity ukuphi. Yes. Atu Paul at this stage ekumele uba nidla istamp but nina nisancela ibisi. Yini indaba? Ingoba sifuna ukuhambisa inyama phambili. Kodwa indaba yethu yabona lento esenza sikhubane ebandleni ingoba inyama nomoya zizwa ngeke zazwana futhi. Angikho lapho. uJohn yamhlaza. Namhlanje siyaphuma. Ngithi anginandaba how many years. Bona uyabona namhlanje sine grace yokuthi noma kwenza ukuthi lo ungaka qedwa ngenxa yabantu uNkulunkulu abakhipha namhlanje uzophuma. Awuyaphuma. Uyaphuma. Iyadedela. Let us all rise. Ngicela sisukumeni ngeenyawo. Ngifuna ukukhuluma nabantu abangakholwa. Angifuni ukukhuluma nabantu. La uhlezi khona akosuke ku-comfort zone yakho. Bese in your mind thinking about the king onayo. Ebesothi baba ngiyabonga sengiphumile. Angishinkinge ekhaya but ngiyabonga sengiphumile. Ngicela wenze njengoba ngisho. Right now suka esitulweni sakho. Ungeza la pulpit ungaya le but ngifuna uact as ivangeli labantu abahlanyayo. Amen. You must be mad. Yes. If ufuna ukuba right kulento. Ngiyaphuma. Le pain engizwayo manje. Ngiyaphuma. Phuma. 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 Engibheke uyikhombe ngomuntu uthi uyalayeka. Mama uyangithethela. Awunamandla. Awunalungelo. Ngiyaphuma. Out. Kulumela phezulu. Njengomuntu okholayo. Phuma. Yaza ngikuzwe. Phuma. Out. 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 Ikoloto zakho ziyadedela. Inkinga zakho ziyadedela. Ipain yakho iyadedela. Leya nyaupe idedela abantwana bakho. Nasesikolweni lo moya abafeyilisayo uyabadedela. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Leyo cancer right now lo moya okunganikeli uyadedela. Lo moya okudelela uyadedela. Lo moya okuvila ukukhoza uyadedela. Ngegama likaJesu. Lo moya kwenza ukuthi ungazi gift yakho uyadedela. Right now. Phuma. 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 Siyasha. Siyabaleka. Siyasha. Siyabaleka. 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 Siyasha. Nasekhaya lakho. Nasemsebenzini. Nakwibhizinisi yakho. Nasesikolweni. Siyasha.
are free. You are free. You are ready to serve. You are ready to praise him. You are ready to lift him higher. Uzokhonza kahle wena. Uzonikela